Mana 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 baba, u-anti uzama ukwenza i-rehab. Uzama ukujika umuzi wasekhaya ube i-rehab. Anti? Yeah? No. Ngiqiniso lento baba ayishoyo. Thithini? Usufaka amaphara la ekhaya kunjani manje? Sekuyi-rehab la? Akusi-rehab lena. Yisosizwe lekhaya. Uyazi angazi ukuthi ikona kuphi okuwesa. Ukwazi ukuthi indoda yakho iyinja. Noma ukubukela umngani wakho eshada indoda yakho. Ngizokhuluma amaphoyiseni ngizwe, ngizokhuluma. Hayi khuluma phela. Hamba wena ukhulume. Mina ngibatshele ukuthi ke mengisebenzisana nawe. Le mali bese uyisebenzisa njengobufakazi bomthetho. Uqhabanga uyazi ukuthi umthetho uphulwa kanjani. Ngizolilwa ngeyami indlela lolu daba. But icabangisise le mhlawumbe. What? Ngithe phuma. Ngicela uzame umbekezela thina sami. Okay. Okay. Bona bona bona. Nahanela nahanela wonke umuntu ofuna ukubona. Baby. Zaketela. Baby. Zaketela. Baby. Baby. Ke modisa wa ka nkeke ka hloka letho. Kwenzakalani? O mphumutsa makgulong a matala, o ntsamaisa tseleng tsa ho loka. Ka baka la lebitso la hae. Le hanka tsamaya kgohlong ya morithi wa lefu. Nkeke ka hloka letho hobane o na le nna lere la hae le seikokotlelo sa hae di a ntshedisa. O tlotsa hlooho ya ka ka ona mohape wa ka wa kgaphatseha. Mme ke tla tla ka ntlong ya Jehova nakong tsohle tsa bophelo ba ka. Ke tsamaya kgohlong ya Uzelela zonsizwa, kuzelela bobantu. Nakho kuzokwenzeka. Morning. Uzonikeza bomthetho lonke iqiniso. Ubachazele konke. Boss konke konke ongakanani ngalokho? Le mali uqhabanga ayifake kule NPO yakho. Hayi ngeke. Ngento ngeke ngikwazi ukwenza lokho. Soboshwa. Gabisile. Angikwazi ukuthi ngiyihlambalaze emphakathini. Icabange lento, cabange sengidonsa sengufaka ejele. Wena ngathi uyakhohlwa, ngugabisile phela mina. Kuhle ngoba uyakwazi lokho. Ingakho ke kufanele ulikhiphe lonke iqiniso. Iba mnene. Thana wena bekuyimali yomnikelo. Alikho icala kwamukeleni umnikelo. Imali eningi kangaka isikhathi esisodwa. Hayi bazosola. Uqhabanga wayengumfundisi wenu ngekathi lokho kwenzeka. Ingakho ungasolanga lutho. Okay, maybe kanjalo. We Malusi mase bengibuza imibuzo, abacabanga ngizoba njani? And sekunalento entsha lengiyenzayo, sekumane ngikhinceke. Wena ukhinceke? Ilanga lingaxosha izinkukhu. Thana ngithinta umondli. Kanti namhlanje uyakhumbula kwenzakalani lokho kokugcina sudule inyawo. Kwalahleka ubufakazi besinabo. Okay. Now ima. What if basiphuca le mali? Oh, okay, sorry. Yeah, imali vele yokungcola bamaphoyisa futhi bayithathe. Sorry. Ntwana yami, right? Ngi-right wena? Ngijabula njani ukubona phela bengifuna ukukhuluma nawe. Ube nenhlanhla kodwa ngoba bengizo-check-a nje how things are going. Kumele ngiye-clubini fast. Okay. Khuluma what's up? Ngizongena straight endabeni-ke. Udinga usizo lwakho. Okay. Ngizokhethela. Ngizokhethela usejayivini. Endaweni yama-drugs angiphathanga kahle, so udinga umuntu nje ongameseka nje amsupport. Of course, ntwana, ama-drugs la deala nawo. Hhayi yonto okudlala. Amadimoni straight. Kakhulu ntwana phela manje uhluleka kakhulu. Uyazama kodwa nakhona uyahluleka. And nami nje I feel like I let her down as umuntu wakhe ntwana. So ngicela nje uzame ukumsiza nje mhlawumbe ukhulume naye yabo. Kanjani ntwana? Uma naye ntwana share lento odlule kuyona ngathi nawe nje une experience yayo lento. Ntwana sikhuluma ngama drugs la angifuni lutho ezongihlanganisa nawo. I understand ntwana kodwa mhlawumbe isitori sakho singamkhuthaza abone naye ukuthi angakwazi ukuba clean njengawe uclean phela wena ngithi usu right manje. Ngiyakwazi lokho but ntwana ama drugs mina ngibuyisela ama memories amambi engingawafuni. Ngicela ukuthi ukhulume naye ntwana. Ngiyacela. Njengentwana yami usemthembe wena phela. Ngiyacela ntwana yami. Ngabe yona iroom yethu le? Oh, it's big enough. Nizokwanele nje kahle kamhlophe nonke futhi. Yazi kahle kahle auntie mina ngifuna ukuyilalela lapha eroomini lami. Leya room ngibekela abafana. And technically leya room sayami. Ngenza noma yini engifuna ukuyenza ngayo. So nina ngenzeni favor. Khuleka nje ngicela ubhafu. Kusazobe ikhaya linje lelo. Oh, thank God fikile. Oh. Kwenzakalani la vele auntie? Ngifuna ungibekele ihlo kubona. Ubagade, wenze sure ukuthi akho noyedwa uphuma ngaloya mnyango. Sikhona isidingo salento kodwa auntie. Una idea engcono kuneyami? Ezokwenza ukuthi laba abahlali baveleleke la bangaphumi beyothola upoison abapoison ngayo imizimba yabo. Angicabanga kanjalo. Hlala ubagade, ngize ngibuye. Khiya umnyango. Ngicela ma ngiyacela, ngicela usisize. Ngicela usisize ma ngiyacela. Yo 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 yo. And like mina auntie ngi right. Asikho isidingo sokuthi ngibe lana mina. Ngicela ukuphuma. Bantu abami engibathandayo nizoba right. Emva kwey'nsuku nje ezimbalwa nizoba right ngempela. Le nto eniphethe kwamanje ibizwa ama withdrawal symptoms. Up on your feet, sukumani manje, sukumani, sukumani. Sukumani. Zakatha. Up. Mama painkillers, mi painkiller eyodwa ngiyacela. Lily. Yabona into ekuphethe. Ayidinga ama painkillers sithando sami. Oh, nginendaba ezimnandi. Sesoqala manje siye park, siyo exercise. And sizojima kamnandi, ngiyazi ukuthi ama exercises enginawo ngizowa enjoy. Ngizocela ukuthi niphinde emva kwami lento engizoyisho. Baba Somandla, ngiyabonga ngokuthi ungixolele. Hayibo, ngithe ithini? Nkosi Baba Somandla, ngiyabonga ungixolela kwakho, ngibonge nokungithethelela izono zami. Nkosi Baba Somandla, nokuthi usixolele izono zethu namaphutha ethu. Nokuthi usixolele izono zethu. Phezu kwaloko uba nami ungifake phansi kwekhwapha lakho njalo uma ngihamba ngigwaduza ngifuna ama drugs ngibhema ama drugs kodwa wena ungibuyisela ekhaya ngiphephile. Phezu kwaloko siyabonga siphumelele sithandwa yizo. Usibuyise siphephile emakhaya ethu. Good. Khona la sakhona ke manje. Nina bomdineka. Bomaphisa boshanga idalwa zami ngithi hlanganani. Ngiza kunina manje ngizocela. Uba lo? Lalela la mamlabo. Ukuhewuza nje futhi sizwana. Zokuhewuza kokugcina. Ufuna ungilalelisise kahle. Zokuxwayisa la. Hlukana noNkunzi. Ukufase nje ifindo noNkunzi. Sishaye elijikayo. And masishaya sokudabulisa amafu. Uhlangane namadlozi akini. Siyazwana. Ngithe siyezwana. Okay. Asivale intwana. Bantu bami, lento enizwe emzimbeni yenu i-punishment from God. Ngokudlala ngethempeli lakhe aniphe lona. Imizimba emihle kangaka. Ukudla ama-drugs ngale ndlela, niyazi kufana nani? Nokuthi nenze street bash emzimbeni yenu. Ithempeli kaNkulunkulu leli. Thandazani uNkulunkulu. Ngicela intethelelo. Ngiyacela maNkulunkulu ukuthi yenze ukuthi iyeke le ngisengikhathela ngisafuna ngisafuna. Uthole yonke into? Yeah, ngicabanga kanjalo. Good. Ngizothi mina ngikuphuma kancane ngibahlanganise usapapanyana nje ingane zami ikwazi ukudla. Okay. Thandazani nini? Baba. Nasi sike. Siyabonga. Sithando sami. Ngicela ungilethele, ungilethele la ile ngiyacela Jo. Hayi, sithando sami. Phela bazama ukusiza lana nje. Bazama ukusiza. Sifanga, ufanga ngilethe la ile. Ngizomtshela uGqabisile. Everything. Ngimtshela everything. Ngiyamazi yena uLindiwe, umuntu onesibindi kodwa cha. Angicabanga ukuthi angayenza into enjengale. Njengoba ngikutshelile ngathi uLindiwe akangigwajisi. Ngitshelile ngathi uLindiwe uzongibulala. Ngizofa ngithi ngifelani Njomane. Ngithi ngifela ukuba nawe. Akazi ukubulala uLindiwe man. Ngiyamazi yena unekhala elikhulu kodwa inhliziyo embi akanayo. Njomane sengisithathile isinqumo sami. Angeke ngikwazi ukushada nawe. Ngicela ukuthi uye komalume uyothatha ilobolo lakho ngoba angeke ngikwazi. Cha. Cha. Lalela Hlengiwe. Yehlisa umoya. Ngidinga ithuba ngidla amathambo engqondo ngalena. Njengoba ngiyimisela ukuthi ngikufele. Anginawo amandla ukuthi ngilwe noLindiwe ngizokwenza njani? Mina nginawo. Akazi ukukubulala. Lalela ngikutshele. Uma kuLindiwe uzofuna mina ngikhethe phakathi kwakho naye. Ngiyakuthembisa uzodumala yena. Cha, ngasho kanjalo. Wena ungakhetha phakathi kwami naye ukhethe mina yonke into izoba worse. Ngizoyilungisa indaba yakhe. Ngethemba. Ngethembe. Azokubulala, ngiyakuthembisa mntana womuntu. On the on the floor, on the bed, on the go. I'm a virgin, baby. Ah, ah. Ha, ha, ha. Ngani, ukwenza njani makeup sentsha? Ini? Sibuke esibukweni, oh, ungazibona ukuthi umuhle kanjani namhlanje. Ufuna nje si? Hawu kodwa Nkosi yami umuntu akasakwazi nje ukuncoma umngani wakhe. GC. Okay, mngani. Ngifuna ukuchecka nje ukuthi vele ngizama ukukuthambisa phela kodwa ngifuna ukuchecka ukuthi ungidinelwe yini. Ukuthi uzenza into engayona? Cha. Cha ukuthi ngiqamba amanga mngani ngokuthi mina ngijafazana noSibu. Hayibo girl, anginendaba mina naleyo nto ngoba ngiyazi indoda yami ayisoze o yajafazana nanoma ubani. Kuhle-ke mngani ngoba nanamhlanje ngiyamdinga. uSelbiyonce ungimeme kule enye iphathi futhi lapho ayisholo yena ukuthi ngicela nje wenze short ufika noSibu. Enza noma yini oyithandayo girl, vele le mpilo oyenza amanga eyakho ayeyami. Oh mngani, you are great, thanks. Yini-ke wena wangena ngathi nje une-top-leash? Girl, ugcina umtholile umakhenikhi omusha? Ngimtholile, ungitshela ukuthi uNsimbi vele nje into yakhe ukudlala ngabantu ungirobhile. Hawu. Inje yendoda. Uya understand ukuthi le moto yintsha kangakanani? Uvele wathatha le phathi entsha yemoto wayikhipha, wafaka shuthi iqothi le phathi yakhe. Yes sis. Hayi wazi wakugila mngani. Kungcono ngoba mastermind bene insurance yemoto. Kephi girl? Unamanga. Ungitshela ukuthi wena udriver nje ongekhonfi imoto ena insurance. Lalela girl, uyabona uZweli ubengenandaba nalutho empilweni yakhe. Shuthi nami vele nje ubengenandaba nami. Kodwa mngani angithuki-ke ke mina o Igebengu phela eyiningi mngani azinalo ngisho ipasi o azinawo ama-driving license azobe seyithathaphi-ke insurance. Hayi ngeke girl, mina nje ngihamba ngaleya moto ngingenza sure ukuthi ngithole insurance ephambili. Ha. Hey, nxese girl. Sure. Sorry, late. Hayi, ayikho inkinga. Nyama? Oh, no, thanks. Ukahle? Yeah, great. Kunje le ndawo yini? Ngenza ngibe nesilungelelo. Hawu, ishisa nyama nje. Akusiyona yonke into phela ephambene nomthetho kaNkulunkulu. Ubuye ngathi nje kunokuhluka okuthize okukhona. I do? Oh yeah, usuku lami abasiloko lubhizi kakhulu. Namanje into engiyofanele ngizenze ngayiqede. Uthi ufuna ukuba nami? Shoot. Yeah. Ngidecide ukuthi ngivule lami ibandla. Angeke ngilokhu ngilisana nomdletshe ngebandla lakhe. Leyo nto leyo ayikho right for ibhizinisi yami. Oh, awuthi idea ngekho right kodwa ke impilo yakho. So, ucabanga ngenzani yonke lento? Maduzane. Okay. Oh, ngilate sengikhohliwe ngine meeting. Ngizokubona later, okay? Gabsile. Yeah. Sikhwama sakho. Sikhwama. Ngathi ingqondo yami iphi namhlanje. Okay. Ngizokubona ke. Ukahle. Yeah. Thanks. Indaba okavele uyidayise nje le moto. Ngeke ngikwazi o. Hayibo girl, uqale waba nale nkinga le yasesontweni. Emva kwalokho wavele washayisa imoto emangcobo. Ade kuyena nje obesikhayela ngopetrol o le moto yawula ipetrol engathi umunca ngestraw. Igugu kabi kumina le moto guysini. Ngeke ngikwazi ukuvele ngiyidayise nje. Inkinga ke nje o. Ngizoqeda lezi qhamuke ezintsha. Futhi nje mngani angifuni nje ukuqamba namanga awukwazi vele ukwafa.